Sanibonani, igama lami ngo-Asanda. I'm here to share my point of view. So le video lena iqhubeka kule engangikade ngiyenzile before, whereby ngangikhuluma ngokuthi how you can interpret your own dream. So lana ngizokhuluma about ama-symbolic dreams. Le video le iqhubeka kule engangikade ngiyenze before, but here I'm going to talk about symbolic dreams. Especially ngizokhuluma ngemfuyo, ukuthi if ever ubona izinto ey'njengemfuyo noma ubona imfuyo ephuphweni lakho isho ukuthini. As ngangishilo before ukuthi I will go into details, ngikhulume nama-objects, iy'lwane nayo yonke into oyibona ephuphweni ukuthi lokhu nalokhu nalokhu kusho ukuthini. So today I'm going to talk about imfuyo. First of all, ngiqale ngichaze imfuyo ephuphweni lakho most of the time ihlezi izokhuluma noma izopredicta about ukuthi kuzokwenzakalani empilweni yakho, noma ihlale ikhuluma nje ukuthi kuzokwenzakalani kuwena. So asiqale ngale nto uthothe uphupha ubona inkunzi yenkomo. Ukuphupha ubona inkunzi yenkomo, it stands for an influential man, noma isuke nje imele umuntu othize noma ispirit esithize esikuvikelayo empilweni yakho. It could be idlozi lakho, umoya wakho okuvikelayo, whatever you can describe that, ilo ispirit sakho lesi esikuvikelayo. In most cases isilwane esiyilo noma inkomo eyinkunzi isuke imele lokho, and ilo uyithothi ubukhulu bayo ney'mpondo zayo ukuthi kukhulu kangakanani noma inkulu kangakanani, isuke imele amandla ayo. If ever uthothi izobe inkulu kakhulu ney'mpondo zayo zinkulu kakhulu, kusho ukuthi lowo muntu okuvikelayo noma lelo dlozi likuvikelayo noma lowo moya okuvikelayo unamandla kakhulu. Ukuthi isuke yenzani ngaleso sikhathi, it's a different meaning uzoyibona ngaleyo ndlela, but here I'm talking about symbolic dreams. Sidlule sekule nto ukuthothi uzophupha ubona inkomo yesifazane noma inkomo yobisi. Inkomo yesifazane in most cases isuke izopredicta noma isuke izosho ukuthi enyakeni kuzokwenzakalani, depending ukuthi nayo usuke uyibona yenzani ephuphweni lakho. And ilo inkomo yesifazane in most cases isuke irepresente umuntu wesifazane nayo, umuntu o-right. It could be mhlawumbe ama-female spirits akho, mhlawumbe uthi amadlozi anjengogogo noma nje yonke lama-female spirits akuvikelile nayo-ke ukuthi yenzani ephupheni, i-meaning yakhona iqhubeka lapho. But as bengishilo ukuthi I'm talking about symbolic dreams, ukuthi uma ukubona lokho kusho ukuthini. Sidlule sekule nto uthothi uphupha ubona inkomo ibulawa. Ukuphupha ubona inkomo ibulawa kusho ukuthi mhlawumbe kuyilo kwi-community yakho noma emndenini wakho kunomuntu omkhulu noma obalulekile ozoshona, and khona le nto ike emndenini sokuthi mangabe kudlule umuntu mhlawumbe eyikhanda emndenini noma oyinhleko yomuzi, thothi uzokwenzela umsebenzi wenkomo. So nasemaphuphweni if ever uzobona inkomo ihlatshwa noma ibulawa, kusho ukuthi umuntu obalulekile emndenini wakho noma kwi-community noma u-close kuwena uzodlula emhlabeni. And then sidlule siye la uthothi uphupha khona ubona inkomo iyasengwa noma ubona nje kusengwa inkomo. Lelo phupho ngaye ngasho na before ukuthi iphupho lomcebo. Ukuphupha nje ubone inkomo isengwa noma wona uyiphupho ubona usenga inkomo noma usenga ubisi, lelo iphupho lomcebo. And then there is a situation uthothi uzobona uphupha ubona inkomo ekhulelwe. If ubona inkomo ekhulelwe ephupheni, leyo nkomo isuke ikhuluma about i-fertility noma inzalo nje onyakeni. Isuke ipredict ukuthi mhlawumbe endaweni yangakini noma kuwena noma emndenini wakho ilo kwisizini mhlawumbe uthothi yelo yenzalo, noma nje ingakutshela futhi ukuthi kahle kahle isuke izama ukukhuluma nje ngokukhulelwa emndenini wakho noma kubantu aba-close noma kuwena uqobo noma kwi-family yakho noma kwi-community yakho nje. In short, inkomo yesifazane ekhulelwe isuke ikhuluma ngenzalo. And then sidlule kwisikabhu noma kwi-ram noma i-sheep. Isikabhu sona-ke ephupheni mawusibona sisuke sirepresenta umuntu ohloniphekile, futhi sirepresenta i-wealthy, umcebo noma umuntu nje othembekile nje. Ukubona isikabhu ephupheni lakho sirepresenta umcebo. And then sidlule sekule nto uthothi uphupha ubona isikabhu sibulawa. Ukuphupha ubona isikabhu sibulawa, lelo phupho it's a dream whereby
you accept wealth in life, noma it's a dream of ama-sacrifices, noma in short nje uphupha ubone ilo sikabhu sibulawa lapho kusuke kuyinto ethinta umcebo nje in short. And then sidlule sekule situation sokuthi uphupha imvukazi noma isikabhu sesifazane, uphupha isikabhu sesifazane nakhona sisuke simele umuntu wesifazane ohloniphekile noma onenhliziyo enhle. It could be your spirit noma ngingasho wena uqobo, but if uwumuntu wesilisa it could tell you about your relationship noma umuntu ozayo kwi-relationship yakho noma ukhona already. And then sidlule sekuyimbuzi, as bengichazile ngey'kabhu nakwiy'mbuzi it's the same thing. Uphupha imbuzi noma uphupha iy'kabhu kokubili kukhuluma ngomcebo and it talks about wealth, but okuhlukile ukuthi isikabhu sona sisuke sinamandla amakhulu compared to imbuzi. Ama-rank akhona awafani, irenki yelo yesikabhu phezulu compared to elo eyimbuzi, but kokubili kuney'ncazelo ey'fanayo. These are symbolic dreams. So ngiyabonga, igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view and these are symbolic dreams. Ukuthi uma ngabe ubona lezi zinto zimele ukuthi nokuthi nokuthi, incazelo usungayiqhuba through ukuthi bekwenzakalani ephupheni lakho. Igama lami ngu-Asanda. I'm here to share my point of view. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.